bakhishwe ngisho emzini. Umuzi akayede wakhe kanzima nomyeni wakhe noma bewuthenge kanzima, bamkhipha abahlakaniphile bathi akaphuma, bathi umuzi kabhuti lo, umuzi wengane yethu lo, bamxosha ngoba bathanda amafa abantu basemhlabeni abangabasebenzelanga. Abanye baze uma ingabhalwanga ifa bahambe baye efemini noma baye lapho ekufuna kuqhamuka amafa akho khona, bayise iy'ngane zabashana bakho bathi kwakuyiy'ngane zakho, cazelwe iy'ngane zabo ukuze bathole bona. Ingane yakho ihlukaniselane nomzala bayo, imali yakho usufile ngoba uzange uhleleke usaphila. Ukwenza ifa-ke mhlawumbe noma lokhu ekuthiwa iwili noma ukulicaza kukhombisa ubuhlakani obukhulu, kutshengisa ukuhleleka okukhulu. Sike sabona abashadikazi kade bebambisene, kodwa ifa libangwe umakoti nomndeni, especially abafowabo bendoda. Babe yinkinga emshadweni ababengangene kuwona, nokuhlupheka kwakhona ababengazi ukuthi kwakwenze njani, ngoba ezinye izinto uthola ukuthi indoda ibukeka i-strong, kuyindoda enamandla, kanti unkosikazi ufihla ihlazo layo. Kwamuzi lo indoda bengakwazi ukusebenzisa imali, wakhiwe inkosikazi, kodwa ngoba biyinika indoda isithunzi ingasho ukuthi into yami, ithi umuzi kamyeni wami, imhlonipha. Kwamoto ekhanjwa ngayo imali kankosikazi, kodwa sekuthathwa imali kuthiwa imali imoto kabhuti, kanti indoda bekuyindoda eyisihluleki ifihla unkosikazi. Abanye bazi kahle ukuthi indoda ibingenamali, enye ibingasasebenzi, enye ibingakaze nje isebenze, enye ibingakaze isebenze umsebenzi omuhle, kodwa baqhwaga izinto bathe kamfowabo bazi kahle ukuthi wayezanywa nje ilo nkosikazi, wayelungile ngoba eyithanda indoda.